Umlando kabheka bakubo Prince Mchunu. Ubheka Prince BK Mchunu wazalelwa eDondota endaweni yaseMpangeni KwaZulu-Natal ngonyaka ka-1979. UMagcingwane wafunda amabanga aphansi khona eDondota, wadlulela eVelangezi High School kwaMaphumulo, wagcina eNhlangwini High School eNtambanana. Uthando lwakhe lemfundo lwaqhubeka ngesikhathi esikhungweni semfundo ephezulu eDUT, nokuyilapho aqhubeka nokuveza ubuholi nekhono lakhe lokusakaza. Eminye imisakazo asebenza kuyona kubala iDurban Youth Radio kanye neZwi loMzansi ngaphambi kokuthi aqale emsakazweni uKhozi FM ngo-2011. Kulo msakazo uKhozi FM wafika wathandwa kakhulu abalaleli ngesikhathi enza izinhlelo okubalwa kuzo uSibhukuda kwesimanzonzo, Sithakela Isizwe, Itende lomcimbi kanye nokanye nawe. UMagcingwane uhambe emhlabeni ebambe uhlelo lomculo kaMaskandi usigiya ngengoma. Silahlekelwe umsakazi, usomabhizinisi obegxile kakhulu kwezemfundo. Baningi kakhulu abantu abathuthukisile kulo mkhakha. Phumula phakade, Magcingwane uyibekile induku ebandla.